Before kwenzeka isono kuba khona i-alert ezoku-alerta before you commit a sin. Okusho ukuthi uma soceda ukona wone kube khona le alert before ezokukhombisa, ezokubonisa, ezokukhumbuza ukuthi what you are about to do is against the will of God. Normally uma uzokona okusho ukuthi there's a thin line between ukuthi wena wone nokuthi ungonde. It's just a thin line. Okusho ukuthi le alert ngesikhathi uyi-ignore, that's when you are committing a sin. Okusho ukuthi the conscious, that is why once wasindiswa waba umzalwane kwafuna embeza, unembeza uyafana nomoya kaNkulunkulu, ube umoya kaNkulunkulu, kube huwo oblock isono ukuthi i-alert nayifika ikubonisa ukuthi la kuvela isono, lesono sibalekele sangakafika. But uma i-alert uyishaya wena, uma i-alert uyiziba wena, kungakho esikhathini esiningi akuvamisi ukuthi uwone ungazi ukuthi wonile noma uwone ungazi ukuthi uyokona. Baningi abonako bazi kahle ukuthi into abayenza kuyisono. Kungakho abaningi baze bayayifihla lezo zono ngoba bayazi ukuthi what they are doing isono. Kodwa before isono sikomithwa ikhona le alert eyikhumbuze ukuthi what you are about to do is wrong, is against the will of God. Kungakho you need to pray against temptations, because temptations are going to lead you to sin.